Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Insizwa yaseMpandla. Kunensizwa nje engibhalelile umfowethu. Ngithe uma ngithi ngiyayifunda into yakhe, ngabona ukuthi usashawa nje ukusaba abantu besifazane, amantombazane nje. Ngibonile ukuthi usawasaba, nokuzithemba futhi ngibonile ukuthi kusayinto ekumele asebenze kuyona. Sibambisane naye siyisebenze ngoba phela indlela mfowethu idlula lapho. Sonke sithi sisakhula sisabafana abancane. Suke nje sisaba, singazithembi, singaqondi ukuthi kwenziwa kanjani, yabo. So kuyingakho umqeqeshi wensizwa ekhona ukuze ezokwazi ukuthi asize lapho engasiza khona ukuze iy'nsizwa zikhule zizithemba, zikwazi nokuya nje emantombazaneni ezingawasabi, yabo. Ngoba phela sonke sidlula lapho. Usuke nje usaba, ungazi lutho, ushawe uvalo, udideke, ukhreme izinto, uthi uyafika entombazaneni kuvele kulahleke konke, yabo. So-ke ngikhona-ke ukuze sizodila nayo yonke leyo nto, yabo, ngoba ukushayela mfethu esikhathini samanje akusekho nzima. Yabo kudala kwakushayelwa ngempela kudala. Kudala kumele udlale ngolimi mfethu into eyisimanga, yabo, but manje yonke leyo nto ayisekho, yabo. So sekulula ngale ndlela eyisimanga. But-ke uthotha abanye basabambe lezo zinto engathi uma uya entombazaneni samele ushaye amagama, ichazeke ingane, cha, kanti akusekho njalo, yabo. Sekulula kakhulu manje. So ubhalile-ke umfowethu wathi sawubona mqeqeshi wezinsizwa. Mina nginenkinga ethi uma ngibona intombazane engiyifunayo ngiyasaba ukuthi izothi angisiyona i-type yayo. Uyabona inkinga yakho la mfowethu, awuzithembi, yabo. Into engiyibona njengoba usho nje ungazithembi lokho, yabo. So uthi nje uya entombazaneni usuyijajile vele, yabo, ukuthi ngeke uphumelele. Kahle kahle nje uzijaja kanjalo ngoba uthi izothi awuyona i-type yayo. Wazi ngani, yabo, mhlawumbe ingane izochazeka kuwena, mhlawumbe nayo futhi kade ayikubona, yabo. So wena but usufike nje wazijaja, wazibukela phansi. Cause vele isiNgisi siyasho sithi what you fear you attract, yabo. So uma ngabe uya naleyo mindset yokusaba entombazaneni uzothi ufika kuyona vele ngoba usuzijajile wazibukela phansi. Ngeke kulunge vele cause vele nawe lento even usukhuluma nentombazane, ngisho indlela ozobe ukhuluma ngayo, ivoice yakhe izokhombisa ukuthi wena uyasaba and usuzijajile ukuthi ngeke uphumelele njengoba uzama ukukhuluma nawe, yabo. So kubalulekile mfethu ukuthi uzithembe and njengoba uthi nje izothi ayisiyona i-type yayo, mhlawumbe khona iyakutshela leyo yaba yodwa, so leyo nto wayifaka enhliziyweni. Kanti yabo uma ngabe uyinsizwa mfethu, ukuphoxeka kumele ukujwayele. Yabona ukuzithemba kwakheka ekuphoxekeni. Yabona amantombazane ayaphoxana, awohlezi ephoxana. But-ke ngeke akuphoxe wonke, yabo. Ngeke akuphoxe wonke and futhi ngeke akuthande wonke. Maningi akuthandayo but hayi wonke, yabo. So-ke ungasabi wena uma ngabe ufuna ukuya entombazaneni usaba ukuthi izokuphoxa. Kungenzeka ikuphoxa, ayikho inkinga ngoba vele umthetho esiwaziyo wokushela siyawazi ukuthi emantombazaneni awu-10 ozowashela, awu-8 ngeke ayithande inkulumo yakho azokuphoxa, yabo. But lawa awu-2 azoyithanda inkulumo yakho, azokwenzani, azokuqoma. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi uya emantombazaneni kuthiwe no kuthiwe yes, yabo. Okusho ukuthi indlela eyaku-yes idlula no abaningi. So ukuze nawe wakheke uzithembe empilweni nasemantombazaneni kumele bekuphoxe, ufunde izinto, ufunde emaphutheni akho, yabo, ukuze phela ufike ku-yes. So maningi ayafuna but hayi wonke, yabo. So ungabe ulahla ithemba, usheshe uzijaje uma ngabe enganeni uyibuka ichaza bese uthi hayi izothi ngiyona i-type yayo. Wazi ngani, mhlawumbe ingane igcwele ngawo, yabo. So-ke uthi manje bengidinga ukwazi ukuthi ingabe kumele ngifike ngenzeni uma ngifuna ukuthola le ntombi ngoba ngiyayithanda kakhulu. Yabo nje mfethu, shona kuyona ingane wena ufike ukhulume njengomuntu onormal, yabo. Intombazane ayisilona i-robot ukuthi ungafika kumele ufike nento ethize oyikremile izofika isho kuyona. Cha, intombazane normal njengami nawe. So wena ufike uyoxoxa njengomuntu normal, ufuna uyazi kangcono, nikhulumele kube mnandi. Ungafiki kuyona uyoconfess uthando lakho, ufike uyitshela ingane ukuthi uyayithanda ngoba uzothola impendulo noma uzothola imibuzo engenasidingo njengokuthi ungithandelani, yabo. Njengokuthi mhlawumbe ingane izothi ayikakulungeli ukuba sothandweni, zonke lezo zinto, yabo. Ngenxa yokuthi ufike uconfess lapho, jaha uconfess uthando lwakho, ngiyakuthanda, umuntu engakakujwayele engakakwazi, yabo. So kubalekile ukuthi umuntu uhlale naye and umazi mfethu, yabo, nazane kangcono. Ngeke ngithi mina uma ufika kumuntu nje ungamazi ufika uthi uyamthanda, kufana nokugibela ibhasi.
ibhasi awazi ukuthi iyaphi, mhlawumbe kuye ehlathini noma ikusaphi yabo, ngenxa yokuthi ibhasi wena uyagibela yabo. Kubalulekile wazi ukuthi ibhasi iyaphi. So ngamanye amazwi ngiqonda ukuthi kumele ube ne-clue ukuthi umuntu onjani lo omtshela ukuthi uyamthanda, ungaveli ukuthi umuntu uyamthanda nje yabo. So kubalulekile ukuthi umuntu nijwayelane, njengoba ngisho ukuthi mawujaha ukulala nawo umuntu akudingi uze umtshela ukuthi uyamthanda kuyima kuvuleka imilenze. Hlezi ngikusho lokho, imilenze iyavuleka ungakazi umuntu umtshela ukuthi uyamthanda yabo, and iyashesha ukuvuleka uma ngabe ungamtsheli ukuthi uyamthanda, ngoba uyabothi umenza isilimo. Amantombazana manje asihlakaniphe kakhulu, ingane uma uzovela ukuthi uyayithanda nje iyakwazi ukukusensa, iyakwazi ukubona futhi uma ngabe uyenza isilimo yabo. So uyoxakeka ingane isikuhlehlela, kanti wena uza ngamawala ujaha ukuyitshela uyayithanda, ujaha uconfess uthando lakho entombazaneni. So relax mfethu, shona kuyona le ngane nijwayelane kangcono. Uma ukuthi ihlala ngakini, thola ithuba lokuthi uthathe inamba yayo, uthole ithuba uhlele nje usuku lokuthi nibonane, noma thiwa ayihlali ngakini, zama ukuthi nibonane, ngoba yabona ukhiye wokuthi wina intombazane ukuthi nibe ndawonye akuyona ifoni mfethu. Uma uzogcina ngokuthatha intombazane ngeke uyiwine inhliziyo, manje ugcina ngokuthatha nje ithatha into engayi indawo. Thatha ifoni noma sebenzisa ifoni njengethuluzi lokuthi nibonane. So uzoyiwina kanjalo inhliziyo uma senindawonye, nihleke ndawonye, nijabule kumnandi yabona, ukuze ikhumbuleke mfethu uma ngabe ungasekho eduze kwengane yabo, ukuze ingane izokwazi ukuthi icabange, ikwazi ukufonela indaba. Uyazi ukuthi ifoni uyisebenzisa njengethuluzi lokuthi nibonane. So uma ngabe uyixhumana nayo ingane, uzama ukuhlela usuku nayo ukuze nizobonda nazene kangcono. Kunjalo nje mfethu, uyiwina kanjalo inhliziyo intombazane yabo. So ngiyathemba uyawuza vele lo mlayezo. Uma ngabe uzwa ungasubscribe kule channel because saningi kumele sibonisane kona, siqhubeke siyinsizwa sephambili. Shabuke mfethu.